izinamba aziwaqamba manga, izinamba ikhuluma iqiniso. Akusho mina ke kusho ke abahlaziyi ke abazeqiniso. Sikhuluma ke ngengoma enkulu kuMaskandi. Sikhuluma ngengoma enkulu emele wonke uMaskandi ngobukhulu bayo. Sikhuluma ke ngeParis esephinde yazibeka ethubeni elihle kakhulu ke lapha ke emva kokunqoba kwayo. Bina 24 million viewers ke lapha ke ku YouTube. Emva kokunqoba kwayo ivele yakhuphuka ngamandla lengoma njengamanje isiku 25 million namanekenekana. Bafowethu lengoma angoqinisekise lokho ukuthi izoze ifike ku 30 million. Into engenza ngisho kanje bafowethu yini na? Ingoba lengoma mokwayithinta la uyithinta khona. Abantu bavele bagijima bayidlala kakhulu iphinde futhi ikhuphule lapha ke ama viewers ayo ke okuyinto bafowethu ke enhle kakhulu. Ase simbongeleni uMthandeni umfaka amanqala ke lapha ke isikhova sikazo lonke ke ukuthi ke siqophela nje lo mlando omkhulu kangaka. Esibona sengazuthi uma sibuka sihlaziya ngathi kusekude kube khona umculo kaMaskandi ozokwazi ukuqhiba. Lokho ngushiswa yini na? Ingoma esike sabanazo ngaphambilini ezobabushwe zagcina ko 8 million, uGajeni hit after hit iku 10 million, kodwa yona iqengeleza kakhulu. Bafowethu inhlelo into esiyibonayo amabhinqa awayishayela ihlombe nabathanda bomculo eNingizimu Afrika yonke nje mabayishayela ihlombe bafowethu ngento enhle kangaka ke bakwazi ukuyenza ukuthi bekhuphula iculo kaMaskandi. Sikhumbula umculo kaMaskandi ke kwaba yinto ke abantu abaningi bebengayinaki kakhulu, kodwa manje siyabona ukuthi uyatrenda uhamba kakhulu futhi ke abantu ke iwona ke sengazuthi ke ungena kakhulu ke egazini ke kubona. Bafowethu mina ngifuna ukuthatha ngikubeka njengoba kunjalo ke ngiphinde ngithi ke asidibana nje kwesinye.